Cha bafowethu, emva kokuba umkhosi siwuhlabe sawulawula nathathisela, sengithole-ke iy'ngcingo ey'mbili engithi ake ngihlabe nje umkhosi ngazo. Olokuqala-ke kube ucingo oluthe ukuba lude nje lujulile futhi luthatha amaminithi aya ku-27. Cha, lolu lesibili mhlampe lube u-5 to 6 minutes mengingathiwa ngiyalilinganisa. Ngazi-ke noma ngobudenga noma ngobula bami kwathi kudala ngadlenza ukuthi kube lezi iy'ngcingo ngiy'qophile, mhlampe bekuyongisiza lokho. Nokho-ke beyingezimbi lezi iy'ngcingo. Lokuqala belukhuluma-ke ngomhla ka-9 August esithe saqala sawubeka ukuthi ngempela umhlonishwa uRamaphosa siyomkhipha. Lolo cingo lube lude lwangibuza imibuzo eminingi ejulile nebalulekile. Ukube bengiwumfanyana nje ongakhulelanga emakhaya, wathi ukuqhathwa waphinde welusa ney'nkomo zobabamkhulu, bengiyoxega amadolo. Kodwa-ke phela kunohlanga olulapha phezulu ekhanda lenza ukuthi ngibe nokhakhayi oluqinile. Ngakho-ke angisabi. Kodwa-ke le call ibingibuza imibuzo enjengey'nhlelo zethu, ne-security, ne-planning, nale mashi officially, i-leader ubani and everything. Ngibe sengikhumbula-ke ukuthi kambe phela umhlonishwa esikhuluma ngaye une-intelligence futhi uwumongameli wezwe. Mhlampe noma yini thina esingakuthathela phansi sikuphawula lapha, bakhona bakuthathela phezulu. Ngibe sengiqhungeka kwisibindi sokuthi hawu, ngempela-ke le nkulumo yethu esiyikhulumayo bafowethu ukuthi asimkhiphe iyafika mhlampe ey'ndlebeni zakhe, and kuyisikhathi ngempela ukuthi simkhiphe. Ngifikelwe-ke imithandazo emibili. Owokuqala bekuwukuthi nginxenxe amaphoyisa aseNingizimu Afrika ukuthi nani ningabantu abahluphekayo abacindezelekile becindezelwe umbuso, musani ukuyovikela umuntu oyedwa against the nation. Ake nivikele thina ngoba singathi sithatha le mash, umgoqo oqala ovimbe esangweni amaphoyisa efuna ukusicindezela ukuthi singengene e-Union Buildings, kanti le yandlu leya ekuthiwe kamongameli eyethu njengabantu siyisizwe. Kungenzeka-ke sibizelwe namasosha, amasosha okuthiwa i-South African Defence Force. We are the people. We define South Africans, not one single individual above all else. So lokhu kubalulekile. Okwesibili, thina sivukela umbuso, sithi uRamaphosa uhlulekile, therefore akaphuma. Ihambeke le call yajula yaze yafika ekutheni ubani esimhlosile uma kungathiwa uRamaphosa uyaphuma. Uma kungathiwa siba nama-engagements naye and our march becomes a success, besithi akwenzeke njani effective immediately after step down. Ngamtshela mina ngathi, I believe in a principle of masses boundless power. I believe that people are able to govern themselves. I believe that we are caged in political structures and we are caged in appointing one single individual to lead us. Ngithi noma ubani ucompetent ukusilida ngasilida. Kodwa-ke yake yathi enye insizwa, uma kungathiwa siyazi ukuthi ubani esifanele silide, engangasilida ngisho ephakathi kwethu, ngoba bengaqala bemakhela amatulo engafiki nala kufanele afinyelele khona. Kodwa uma sonke singazi ukuthi ubani ongasilida, kodwa phakathi kwethu sazi ukuthi sonke sinomgogodla wokuba abaholi, kusanele lokho noma yimuphi oyokhethwa phakathi kwethu ubesifanele ukuthi engasilida. Ngakho-ke nami ngase ngiyiphendula kanjalo leyo nsizwa, ngiyinikeza nje lelo cebo. Yangichazela-ke ukuthi ukulida izwe, it's not just about people vendettas against an individual. It's about the national interest and international relations. It's about the currency and the economy of we baba, zonke lezo zinto mhlampe ngaba ne-privilege yokuyifundiswa esikoleni ngazazi, but kimina they don't actually make sense or they don't add any value. Khona isalukazi sasithi uNxamalala akaluyise irandi sizolicosha. Sesiyakwazi nokucosha irandi-ke thina. Siyazi ukuthi irandi licoshwa kanjani nokuthi lwiswa kanjani. So asikhathazekile kakhulu ngalezo zinto as add value kithi.
but-ke belihamba lolo cingo lujulile ngalezo zinto ukuthi bacela uku-update-wa laba bantu bafisa ukuba ingxenye yale agenda. Babuza-ke ngama-sponsors ngabatsha, cha asinama-sponsors, sithe sinxenxa nje osomatekisi nosomabhasi nosomabhizinisi abangekho captured ukuthi bese seke. Kube kuhle-ke sakhuluma lokho sakuxoxa, ngiyakubeka nje ngiyakwendlala njengoba kunjalo noma ngikufinyeza phela ngoba inkulumo ibiyinde. But engibe ngikuthathisela kule nkulumo ukuthi uma thina singaze saba sithuke mesiyibona nabanye abantu bawosesaba bethuke bethuthumele mebesibona. Manje singazethemba ukuthi siyisizwe sanele ukuthi mesingathatha igxathu lokukhulula izwe lethu lingakhululeka kuyobe sekunjalo. Le call lesibili-ke eyonxiwa nkulu ingibuza ngoCapitec ukuthi nginawo uCapitec. Ngeke ngiyiboneke lezi zinto yitrenda zokuthi unawona uCapitec mewukuthi umuntu angazi wenzani. Cha, angilona icapitalist. Futhi bengeke ngithi I'm a socialist, cha. I subscribe in Comeauism. Comeu is founded upon the principles of co-ownership and masses boundless power as a strategy of materializing that. So it's a philosophy and a principle to which I am part, to which I am. So ngisho ngayo leyo principle ye-Comeauism. Kodwa-ke ngebese ngikusho ukuthi thina owethu umthandazo ukuthi akuxhaseka abantu abafuna ukuza kule mashi yethu yokukhipha umhlonishwa ongahloniphekile. Angidingi mina usizo lwezimali, ngidinga abantu besuke beze. Umuntu ofisa ukufaka isandla akathi mina ngizothatha amatekisi eLimpopo awu-10, ngizothatha amatekisi e-Eastern Cape, ngizothatha ibhasi eNorth West, ngizothatha ibhasi eNorthern Cape, ngizokwenza ukuthi siyohlangana. Umuntu ongabesho lokho-ke, omunye ngathi uyosithengela amanzi mase sijulukile sigijima lapha, konke-ke lokho singakwemukela, sikhululekile. Kodwa indaba kaCapitec angiyisebenzi leyo nto, angifune muntu ozozama ukusithenga. Sesiserious manje singabantu, sikhathele ukuphathwa umuntu ngenkani, sikhathele futhi ukulinda iPhalamende lisikhiphele yena, sikhathele ukulinda umthetho awumanipulateayo ukuthi usikhiphele yena. Ngithi-ke bafowethu, ngekwenze lokhu ngokukhuluma nje, kodwa singakwenza sonke ngokubambisana. Bengisacela-ke ama-influencer lapha ku-social media ukuthi ewuhlaba ulawule lo mkhosi ukuthi thina sikhathele, sicela uRamaphosa aphume. Nanti-ke lami lokugcina, Nxamalala Gedle Ihlekisa, ngiyakucela mfowethu ukuthi ake ungenelele, usilamulele, usincede, usisize. Ngimema noPresident uThabo Mbeki former, ngimema noMotlanthe, ngimema noChief Justice Mogoeng, ngimema ney'nqwele zonke zomthetho, ngimema nawo wonke ama-progressive forces. Bafowethu, siyize uma singabambene, kodwa uma sihlangene siyimbumba, whatever seems to be impossible will become a reality for us all. Sambeni-ke siyokwenza, akuyona-ke lento eyama-politicians ukuthi ejaha ukuxambukela sefuna ukuthatha izwe ngendluzela aphinda ayokwenza uRamaphosa as they've continuously failed. So okwabantu ukuthi bekhululeke okwangempela. We're talking about true emancipation of a black child.